usizo lolesi nangokusiphakela ngale ndlela. Amen. Hallelujah. Kuze kube kunaphakade kuze kube Ngiyabingelela uDokotela Archbishop ngegama likaJesu. Ngibingelela uBishop bonke abakhona ngegama likaJesu. Ngibingelela abafundisi abaphakathi wethu ngokuhlonipha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela indlu yamandla obaba ngegama likaJesu. Ngibingelele ogogo ngegama likaJesu. Ngibingelela abantu abasha ngegama likaJesu nosonto sikolo, bese ngibingelela inzala abantu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sikhona ke bangcwele namhlanje kuseni sihlele lo uNkulunkulu ukuthi sibe khona kule ndawo. Archbishop uhlathi ukulala is a must, but ukuvuka kungenxa yomusa kaNkulunkulu. Silive because of his grace. Amen. So sibonga uNkulunkulu ukuthi sikhona ke namhlanje. Bangcwele sikhona namhlanje. Ngizokhuluma ngomama if you know your position in Christ. No. And akubuhlunge ukuba umama ongayazi iposition yakho kuKristu. Ngoba uhamba ushayise endini kaJehova. Ukungena naseyindaweni ezirong bese ushayisa abantu, and sometimes uzudirelwe neprocess yakaNkulunkulu endlini yakhe ngoba you don't know your position.
awuyazi iposition yakho ngifuna ukuba usisithopho ngisuke ngenanga ngifuna ukuba uMamncube ngoba angiyazi iposition yakho. Know your position. Isho kanjalo sizokhuluma ngoAbigail namhlanje. Babili ngoAbigail eBhayibhelini. Babili. Hayi mina ngiyafundisa Nkosi yami angishumayeli ngiyafundisa. Babili oAbigail. KunoAbigail udadewabo David, umama kaMasa. Tholakala kuChronicles. And then kunoAbigail lona ke owayeshade nendoda okuthiwa ezwini lenkosi yayicebile. Kodwa yayicebile kodwa yayirude. Yayi arrogant. Isho no funda maye ibala lawo magama. Yayi cruel. Kusho iBhayibheli akusho mina bangcwele. Kusho the verses of the Bible. Ngizengayifunda zonke. Waye cruel nje unabani. Elon ebaholi. Ngizokhuluma ngalo Abigail. Ngizokhuluma ke ngalo umama owayazi pho bangcwele kubalekile ukwazi iposition yakho. Even in your home, know your position. Iranga uNkulunkulu ithi ubaba besithi kulandela umama bese abantwana. YakaNkulunkulu ngisho akuna 50-50. Ayikho yakaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngakaNkulunkulu. Hayi abantu esizenzela yona. So uAbigail waye umama enabambani sisofa ukuthi wayenomsebenzi othila wenzayo ongcono. Kahle waye housewife. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi ke uAbigail yilo sisi ke owashada no amanye ama-commentary athi it was an arranged marriage. Kodwa vele umshado wakudala kwakuwa arranged marriage. Okudala most wamaJuda kwakuyi-arranged marriage abazali bese yashadiswa. Nawo yolanda umlando kaJuda. So ushadile ke lo sisi ushade nalo baba okuthiwa uNabali. And njengoba shadile ngelinye ilanga ke uDavid wake wasiza abelusi balo baba. Ngelinye ilanga bethola nehlane wabasiza wabaprotector. So ngalesikhathi ke uma iqala uFirst Samuel chapter 25 ukhuluma ngokufa kuka Samuel. Uyaqala nje uverse 1 ukhuluma after ke efika uSamuel nabaqeda ukumngcwaba endlini yakhe baba uDavid ke abese aye ehlane lasePharani. Why lapho uDavid uya ngoba vele wayeseseyitharget kaSawuli wakuSawuli vele wayesafuna ukumbulala. So ngalesikhathi elapho kuDavid uyezwa ke ukuthi hayi uNabali lo uyogunda izimvu elona eKarmeli. Useyathumela kuDavid ngizamfaka lo mama ngifuna ukuthi sizwe kahle le ndaba. Useyathumela kuDavid mina ngiyayixoxa indaba mume weselesibune ebazalwane ngale ngixoxe sizawufunda kodwa ithi ngiyixoxe ke ngoba ngifuna sihambe nayo nese sifunda kube sesihamba. Bese uyathumela ukuthi hayi ke kahle uthi uDavid engifike kahle kusindo ngoba ethole uyogunda izimvu uthi kahlatshwa ukuthi ukuthi bebazi ukuthi nakugunda izimvu iyahlatshwa kumnandi. So hayi ke uyahlatshwa hayi ke ithi ke ngithumele uDavid wayehamba namadoda u600. Kodwa ke athumela i10 ukuthi ake niyeke nimbingelele egameni lami. Nimtshele futhi ukuthi bese niyasho ukuthi akube nokuthula kwakhe. Uyabathuma ngisho bangcwele. Bese athi nimtshele ukuthi ake angikhumbuleke mina ndodana ubiza ngendodana yakhe. Uma ekhuluma naye angiphe nje akufuma naye esandleni sakhe. Khulume kubani? Impendulo yakhe the way ayingakhona uthi ubani lo David loyo. Umntana kabani lo David loyo. Umuntu onomalo.
ubani lo David the way wayeruthi ngakhona ngoba wayezazi ukuthi ucebile mawuthi uyabuka kusho ukuthi vele nezisebenzi zakhe wayengayithatha besaba nokum-approach. Nawufunda lo verse 17 esifundayo uyasho lapha ekugcineni ukuthi vele ubani obengakakhuluma naye ngoba kusho ukuthi akangeneki and yilothi ulomuntu othi ngikhulumile ukhohliwe ukuthi ngalelala ngabalapha lo umsizile wabiyela imfiyo yakhe wabavikela yena uDavid uziyathukuthela ukuthi ngabe ngamane ngabayiyekela kodwa sikho lapho ithi sambe nale bayibisela impendulo asho thuma abayishumi abayibisela wathi njengoba injalo wathi uDavid ayihloma ihlasela siyobhubhisa kwasani kanti one of the 70 years yahamba yaya ku-Abigail. Ngiyamthanda ukuthi uyalalela azangathi wena ungenaphi le ndaba azangasho wamlalela wakhuluma warelate ukuthi uDavid ubethuma umuntu enkosini yami inkosi yami yamthukhelisa. Ngicela sifunde uverse 17 ngoba ngifuna sami ngicela sifunde uverse 17 sami 1 Samuel chapter 25 sifunde uverse 17 simuvuthi ithinde ngeke unayigcina ukuchaza lesitory ukuthi usivikele wasibiyela kulahlekanga namvuke eyodwa uthini na neseyifundwa kahle. Amen. Verse 17 chapter 25 ngalokho yazi ubona ukuthi uyakwenzani ngokuba kubi sekunqunyelwa inkosi yethu nendlu yayo yonke lokhu engumuntu omubi kangaka ukuze umuntu angeke khulume naye. uNkulunkulu makabusise ukufunda kwezwi lakhe yile nelibhalwe lapha ngisho usho kanjalo ku-17 uthi yazi ukubona ukuthi wena wenzani ngoba phela hayi indlu le isinqunyelwe. Asimbone kumama kuposition asimbuke kumama okuposition owazi position yakhe ukuthi wenza kanjani. I think ngalesikhathi lo bhuta sa relate ingqondo yakhe was working. Iyasebenza ingqondo ukuthi how can I remedy this situation? Ngenzani la? And ngoba vele sesinqunyelwe kade mina engikwenzayo manje mina kwenzeka ukuthi kupreventeke lento efanele enqunyiwe manje ukuthi siyabhubhiswa. Lithi iBhayibheli washesha bomama kusho ukuthi he is a fast thinker and washesha wa-acta. He prepared i-provision for uDavide nabantu bakhe masinyane kungakamosheki ngoba kade bahlangane etabeni ngoba noDavide ebeseza vele ngoba ngaleskhathi ethola impendulo uthe mayikabe ikase uthi bhingani babhinga sebayakhona ke manje nkathi bayakhona bahlangana entabeni nomama uzile uthi kulo bhuti take a lead kusho ukuthi ngoba ngikwazi kahle lami akhona take a lead mina ngizokulandela and njengoba ngikulandela
wakhe he stay calm noma ngabe kunesiwururu akadabhazela akathi ngoba kunesiwururu mina adabhazela he stay calm calm nje kodwa athi ngiyakhona. Imagine umama uya kumuntu oamile onamasotsha is coming namasotsha wena uzuphethe ukudla ugibelele nkosi yami gibelele ngongolo wena awuhlomanga umama lo uDavid uhlomile bangcwele lithi iBhayibheli lami engifundayo wathuma washeshe wahlika yonke into yakhe izindlela yes uya-intervene nini masinyane ukuze kungamosheki ini izinto kuye time is money akachithi isikhathi akasevele izinto esinye isikhathi ngoba bangcwele yiwo naloko kususa ku-position wethu ukuthi kufanele ukhuleke bese uthi ngizokhuleka nangiqeda ukuwasha kanti uNkulunkulu ufuna ukhuleke manje ngiyasheshwa khona lento kufanele yenzeka ukuyivimba uthi ithi ngikwendele papa uyavuka ukuba inkosi yami bangcwele lithi iBhayibheli washeshe wahlika wawa phansi showing ukuthi ngiyayithoba ke Nkosi ngiyahlaka mina manje sengiyayithoba and engikuthandayo aka blame anyone akazani akazathi nakuba umyeni wakhe wayero kodwa zange amblame akazablame ukuthi uthi khona le bese ngithi athi kubalele kimi Nkosi what he's bleeding uyakhuleka ume esikhale is a mediator between uDavid nomuzi wakhe uya mediator akathi hayi uthi ngizomake abe mediator ngizowusindisa wami umuzi uthi ke balela kimi Nkosi lekala lilethe kimi lilethe sekwelami ke ngoba uDan uyadisena lo mama unomoya wokuhlola izinto bangcwele sinawo umoya wokuhlola izinto noma izinto ziyangena ebandleni sibone sesiphakathi ziyangena ebandleni or sibone sesiphakathi singazi ukuthi uqale kuphi lo moya wayesolusa la ebandleni uqale kuphi ugelephi lo moya osudwela ibandla kangaka wayekhona ukuhlola ukubona kuseza lapha yayo engikuthandayo uma uyazithoba ngoba usheshile uma eyithoba ekhuluma noDavid bangcwele the way aplida amazwi uDavid obefunele laphiwo sithofu that voice nje ezokhuluma ube ivoice mama ube ivoice ebandleni ube ivoice ebandleni hayi ayikho manje sithi ngiyasaba sisho kanjani ngisho sisuke kumaphosini wethu ngiyasaba bazongenza labantwana laba uthunywe labantwana uthunywe bazongenza labo mama uthunywe labo mama uthunywe ubani imandate uyithathephi ngoba imandate yethu ivele ezulwini ayiveli kumuntu uyithathe khona le ezokwenza ukuthi usaba abantu
No kwazi ukusaba ngoba izwi lenkosi iBhayibheli abafundi beBhayibheli bathi kuna 365 yabo ningesabi each and every day ukhona ungesabi so yini ekusabisayo yahlola bangcwele ukhulume ethobile and iBhayibheli is when I see Bible and describe lithi wayemuhle lithi it was a radiant beauty ubuhle lobo abukuphitha 2 Peter chapter 3 verse 4 ubuhle obungaphakathi hayi ubuhle nofacial hloba Bible lithi umuntu omuhle umuntu owazana noNkulunkulu kusho Bible so wayemuhle ngoba hence bekakwazi ukuplina ngoba wayazana noNkulunkulu uma uthi uyamuzwa nakaplina uzukhuluma indaba uyaprofesa uDavid ukuthi uzoba inkosi wena ungakwenzi lokho nkosi amazwi alomama uthi ungakwenzi lokho ngoba uzoba inkosi wena yebo he prevented nokuthi uDavid angene esonweni uyakwazi upreventa ukuthi angangeni noDavid angangene esonweni ukuposition yakhe know your position uthi umfundisi namhlanje nangaba wazi go and pray umfundisi manje angizi ukuyazi position yami kuKristu akabunjwanga kimi angizi ukuyazi iposition yami kuKristu angabunjwanga kimi ngoba kufanele abe formed imikhala yingakho lo mama lo ukwazile uma uyibuka icharacter yakhe iveza uKristu iveza uKristu ubekezele unawo umoya wokubekezela nelithi iBhayibheli umyeni wakhe wayemubi arrogant kusho ukuthi bekaku toxic relationship or toxic marriage kodwa ubekezele wahlala futhi nje mhlawumbe ngibekuyime ngizothi eyikhale ndoda eyisilingo akashongo yingakho akwazi ukuthi ayisindise kwalona ingakho akwazi ukuthi asindise impilo yayo usindise impilo yayo wasindisa impilo kaDavid inkosi yingakho uDavid embonga ukuthi uNkulunkulu makabusise ngoba uvimbela ukuthi izandla zami zingachithi igazi ngoba bezizochitha igazi umama okuposition ugogo ukhulume ngengcwethi ukhuluma ukuthi umama unesibeletho and the reason ukuthi sibe nesibeletho hating umama very conceive and as the church even ibandla liyaconceive ukuze likhule lingatholi miscarriage lingatholi premature lithole abantwana abaphilile and yingakho sinamabele umama uyancedisa we need abantwana siyabakhulisa siyakhona ukumkhulisa umntwana ubaba ebalekile ngoba sinamabele umama uyamkhulisa umntwana and it's our duty in the church ukuthi sikhulise abantwana lapho singabajaji wathi umfundisi lami ngelinye kulosini wathi abashongo basindisiwe bajwayele beza nathembozweni abashongo and njengoba iphile lempilo masingabayekeleli ayisho umsebenzi wakho ukuthi vele ungambiyeka khala kathele umsebenzi wakho bangcwele know your position zangitshele uRispa wayeyazi iposition yakhe uRispa wayeyazi iposition yakhe
yingakho ngalela langa leliya idumbu zabantwana bakhe se wahlala pha wafuna indwangu yamasaka waphunga wayeyazi position yakhe. Know your position. Cabanga uphunga idumbu uthi zingabo idumbu intefile kodwa uyayiphunga ukuthi kungahlali impukane ingadliwa yingafisa. Know your position. Yazi iposition yakho. Inkinga yethu thina sazi ngoposition wethu ngoba sitshelwa abantu. Unjani? Ngoba sitshelwa abantu ukuthi hayi gogo ngathi yakhona ucula. Uzibona ngathi kufanele ucula. Ungambuzi uNkulunkulu. Zonke izinto zibuzwa uNkulunkulu. Umama ngithembina uyancelisa ngisho. Akhulisa umntwana. Umama teaches. Qale endlini ekhaya. Umama uyafundisa ekhaya endlini. Lalela iBhayibheli lithi ngcono bavelisana eBhayibhelini. Uthi umpostoli Paul ngelinye ilanga ekhuluma noTimothewu. Uthi Timothewu ngiyazi ukuthi lokho awukutholanga kimi. Ukuthole kunyomokhulu nakumangu wakho. Umama uyafundisa. Yingakho bese lithi athu Jeremiya biza bomama abahlakaniphile bazofundisa amadodakazi abo ini ukhala. Ngeke kwazi ukhala uma ngabe thina we don't teach them. I-role yakamama ebandleni ukuthi kufanele amfundise umntwana ukuthi kuyakhalwa la kuJehova. Asikhuluma izindaba sibafundisa amanga. Asibafundisa uhleba. Asibafundisa bangcwele. Sibafundisa ukuthi bakhale kuJehova. Bakwazi ukuthi isolution ikhona uma umbiza yena uyakuzwa. Yebo kunjani? It's our position. Iposition kamama leyo. Mama uyafundisa. Umama wabo umsebenzi. Yebo kunjani? Shona njalo zakhe. Wabo umsebenzi. Lalela into engithanda uAbigail. uAbigail knew ukuthi kufanele akhulume nini nomyeni wakhe. Noma sebuyile seyisindisile household. Azange afika athi njengoba emthola edlele. Afika amtshele, walinda wabasoba. Ngesikhathi esiright. Ngoba kunezinto bangcwele thina bomama basithanda ukukhuluma. Naza kufanelanga khona. Ngithi thina nami ngiyifake ngibo bangcwele. Sithanda ukukhuluma nala kungafanelanga khona. Asiyakhuluma. Singambuzi noNkulunkulu. Singambuzi. Hayi asimbuzi vele. Siyakhuluma. Asimlaleli futhi. Kodwa ukhuluma siyakhuluma. Hayi shem. Hayi asimlaleli uNkulunkulu. Sometimes we ignore uNkulunkulu engcwele okhuluma nawe. Athi khuleka manje ignore nje. Uyizwa lento ukuthi khona ithi khuleka manje. Ignore. Asimlaleli. And siyashesha bangcwele. Bomama siyashesha ne. Umama mina khuluma into ngcono ngoba vele ukhuluma mama. Umama siyashesha ukukwata abantwana bethu nebangasilaleli. Siyakwata ne. Siyakwata omunye uzumngala uthi yes ayi ngiyamiyeka. uNkulunkulu yena uyakiyeka na. Uyakungala na uNkulunkulu. Ngoba nathi siyabheka nje. Ngoba thina abantwana bethu siyabangala. Ngelinye ilanga uthaya ngisayingeni, ngikhuzile ayisekwanele, akaziboni.
umama enzala abantu athi hayi sengizohamba ngiyomdoba. Yayi. Uthi uNkulunkulu lo mama uyagive apha ngomntana wakhe. Akamlweni. Engathi uNkulunkulu thini yasibeka. Hamba ufuna incwadi kaHozayi ubone ukuthi uNkulunkulu umthanda kanjani umuntu. Hamba ufunda incwadi kaHozayi ubone ukuthi uNkulunkulu umthanda umuntu angathembekanga. Umshikile ungamlaleli. Akuthande athi Hozayi buya hamba umlanda yena loya. Hamba. Mhle bambhatalele futhi. Mbhatalele. Asho ukuthi mhlenge phela, mhlenge. Bekwaye uNkulunkulu asithanda ngakhona thina. Kodwa thina we fail. Siyafail abantwana bethu. Ngoba sitshela ukuthi hayi abalaleli sibenzeni vele ama 2000 sibenzeni. We just give up. Sigive up ile. Iposition kamama ithi give up. Ayithi mkhulekele ibesikhaleni. Uthi Hezekiya ngamfuna umuntu wayizoma esikhaleni. Ngoba iposition kamama leyo yokuma nje esikhaleni and pray for the church. Iposition kamama. Umama uyakhuleka. Okay. Umama kalani. iBhayibheli lithi thina sabantwana bonke ithi asiyaqwasha. Siyaqwasha. Yakwazi ukuqwasha? Ukulala ungalele. Siyaqwasha thina. Awula umama athi nginele ngo9 ngavuka ngo6. Jesu. We Jesu. Wenzekani ebusuku? Izimbiza sebusuku. Eyihlasela abantwana. Uyavuka kusasa umntana akho nomunye umoya awazi uthathe ngoba bowunene phela. Umama kanali. Know your position. As lo mama lo zanga benokuthula until I solve indaba yakwakhe. Azange benokuthula. Thina sinendaba thina. Nkosiyami. Awufuni ukuma wena. Umele umuzi wakho. Ulmeli ibandla likaNkulunkulu. Thina sifuna ukukhuluma nezinto esingazazi. Esinganasho ngazo. Sikhulume nasiqeda ukukhuluma vele siqede ibe yethu. Singambuzanga uNkulunkulu. Hayi simbuza uNkulunkulu. Yazi bazalwane nofunda ngabo mama, vele inhliziyo yami ibe buhlungu. Ibe buhlungu ngikufuna ngabo mama beBhayibheli. The other time ngifunda ngoThamari ayibuhlungu ukuthi the way babemokha ngakhona nebamletha kuJuda. The way babemokha ngakhona babamletha kuJuda. Azange babone ukuthi leyo mama is fighting for a position yakhe. Wayelwela nje. Wayelwela iposition yakhe ukuthi la mina ngiyazi ukuthi fanele ngizale indlalifa ezomisa icebo likaNkulunkulu. Sure. Kodwa uma bemletha bathi uvebe phingile. Naye lo baba akakabuza akaverifyanga kenzanga next uthi makathiswa. Awumbuzi nekana thethwa wena sokuthatha ividiction hayi sekunjalo. Ngobe umama ngiyamthanda lo mama wajamba lo mama lokujampile akhona ukuthi kwaIsrael abomama nje kwakuyinto kwakumela thobe. Vele iBhayibheli lithi sithobe bazalwane and akusho ukuthi ukuthoba ukukhulumela phansi. Asingayenzi lo mistake. Akukona ukukhulumela phansi ukuthoba. Uthoba nje if you are loud like me, ngithobe uloku loud like me. Ukuthoba. Ngoba vele lo mama wayethobile. Kahle uma uthi ayibuka ifakazela le ncwadi ethi mawubeki nomqondo kuKristu Jesu. Ethi buka abanye bangcono kunawe. Wayebuka umyeni wakhe engcono kunaye. Nomdeni lokufanele awusindise ungcono kunaye. Yingakho
ufunda ivesi 1 usho kanjalo uthi icala liphezu kwami. Umuntu okhulekayo omaziyo uNkulunkulu ukuthi uyakhuleka and umuntu owaziyo ukuthi uNkulunkulu uyalwelana. Why? Yabona kimi engqondweni yami kusho ukuthi uthi nje angingedwa Nkosi. Uthi cha angingedwa ngiyokhuluma mina noDavide. Ngizohamba ngiyoyithoba. Ngoba nomyeni wami ngimthobele lokho engekho right. Kusho kona angeke umane uyenze into ongayijwayelanga. Angeke uyenze isu mamncuba ukuthobela komuntu angeke ufune ukumthobela phambi kwethu. Angeke. Yingakho kwaZulu kuyothobela lo yababa ngoba ukube ethobela umyeni wakhe lo bhedayo lithi iBhayibheli uyabheda. Hallelujah. So wathi ngizokwehla. Ngoba ezinye izinto asifuni umsindo. Yebo kunjalo. Ezinye izinto asifuni umsindo. Mama, ezinye izinto ngisho nabantwana abanye bafuna umsindo. Uba stubborn. Futhi utshela ukuthi vele nangena uzochawuta akachawude kaqede nakaqeda qhubeka ekhaya. Yazi nangangena ngelinganga uthula umbuzo. Ungasho lutho. Yazi azayibuza ukuthi uthuliswe yini? Why umama nomntana wathula? Ngangena ngesikhathi wathula. Umlande emfihlakalweni. Thina sifuna ukuya emfihlakalweni. Sifuna izinto ezinye sifuna amadolo. Uyomncenga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyancenga ngisho bazalwane. Uyancenga uNkulunkulu. Uyomncenga umncenge ngomntwana. Umncenga uNkulunkulu ngebandla. Umncenge leli lingasafuna ukukhula kumncenge ngalo. Kuthi lize libuye ekhulekweni. Ngikhuluma iqiniso ngisho. Nahamba bazalwane. Angisho. Umncenge uNkulunkulu umnxusa ukuthi uNkulunkulu buyisela usintshisakalo yomkhuleko komunye nomunye nakahleli iposition kamama leyo. Thina sifuna la position lawa abukekayo la abukwa abantu. Banqale akusi position. Akuyona iposition. Iposition yokuthi ngihlale noNkulunkulu wami. Angitshela ukuthi ngenzeni and do his will. Ngilikhulekele ikhaya lami. Ngimfundisa nomntana wami ukuthi izwi lalalelwa. Bengixoxela uMathapeni izolo ngafike ngithi, "Yo, ubaba ufunda uZaga 1 wangenza ngayoliqala ngalibamba iBhayibheli ngafuna ukumfunda uZaga 1 ukuthi ngiloko ngimphinda engathi angimzwanga kahle. Ngiloko ngimphinda ngimuzwa ukuthi uthini? Uthi silalele imfundiso. Uthi silalela abafundisayo. Umfundile. Hey namfike ngathi, "Hey. Hey, lento engizwe namhlanje hayi man. UZaga 1 phela lo ngeke ngamfunda mina. Hayi ngathi akusiuye lo ngeke ngamfunda." Lento bekuyi. Ngoba bangcwele, we need to listen to God, hayi to people. Ukuthi abantu bathini kuwe. Lalela ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe. Singabantu bakaNkulunkulu. Singabaka uNkulunkulu. Asifuni iposition
wena mani ngeke mani mamkhanani mewuwe never ever uNkulunkulu akanyenza ungenze wangibo kwami ande yiko lokhu kushayisana endini kaJehova ande yiko lokhu kungananqubekela phambili endini kaJehova ngoba umuntu akayazi position yakhe ufunayo omunye nomunye ufunayo omunye uza uNkulunkulu uza uNkulunkulu ukuthi what's your position ubizeleni why usehamba vangeli why uNkulunkulu ulethela ufuna ngenzeni ngoba seshayisana abangcwele enomunye utshela ukuthi nangibuya khona bengenza lokho andacabanga ukuthi nakafika nala fanele lokho mhlawumbe uNkulunkulu was training you la ubuya khona akasabusi lapho ke akasabusi lapho uNkulunkulu uyabatrain abantu bakhe before abanikeza iposition ithi ngiphinde uNkulunkulu uyamtrain umuntu before amnikeza iposition so thina sifuna ama-position sithanda bona obhala nonocisha labo hayi abasisi ndawo bangcwele abasisi ndawo funa iposition yakho kuNkulunkulu and umuntu umiswa uNkulunkulu kuposition umuntu umiswa uNkulunkulu kuposition awumiswa umunye umuntu awumiswa abangani bathi ngathi la uyayikhona wena engenze kuyikhona for isikhashana kufanele uyiqale nomunye kunomnikazi wayo kufanele take over ngenze ukuthi nje kumele uyiqala manje ayiqala mara kunomnikazi uNkulunkulu amtrainayo okufanele angene enukongena athi ngiyaqala bese ubona ngathi abasangifuni abasangithandi abasangenzini kulela bandla ngiqale nabo khona manje seba kufika umuntu sebangifaka kuposition ayihambi kanjalo ask God mbuzo uNkulunkulu yakho ukuthi yini iposition yakho ebandleni lakhe ufuna wenzeni nakufanele ukhuleke hayi shona bazalwane shona ukukhule kwenu nakufanele ube intercessor uintercede ume in the gap vele ke kubhlungu there's one position abantu abayibalekelayo emhlabeni and ngizosho ukuthi wayebabaleka ngikhuluma nomama ngisho yazi wayebabaleka inama challenges ngoba vele uye njengoba ulwa nanosathana so uyagada afuthi akadlali yingaka abantu abakhulekayo esikhathini esiningi bavelelwa izinto ezibuhlungu if you are persistent in pride uzobona wena abantu basaba lokho ukuthi athi umuntu lokho engakasindiswa hayi asengeni sengizokhonza nami nje nami sengizoba ozayo ngibe umuntu nje ebandleni akekho umuntu nje ebandleni wonke umuntu mpumi uNkulunkulu kuneposition akubekela yona akekho umuntu nje kanjani uNkulunkulu uneposition akubekela yona akunamuntu nje othi mina ngiyakhonza nje intombazana abaqhubeka abogogo abaqhubeka abo sisters ayihambi kanjalo wonke umuntu uneposition wonke umuntu unomsebenzi wakhe uNkulunkulu ambekele wona ebandleni uNkulunkulu akasilethi together kungena reason akwenzeki akahlanganisanga kungena sizathu siyomfuna uNkulunkulu bangcwele sabo mama kahle ukuthi imeni iqala indaba yomkhuleko sisithofu siqale simfuna uNkulunkulu noma ke uma ngaba kabunjwanga uqale lapho ukuthi inkosi akumbumbe kimi and then uma sewumbumbile uveza izithelo zikamoya bese ke uthi inkosi position yami in your church yini
ngoba mhlawumbe ibandla linje wena kumele ngabe khuleke wena and wena usahlele ekhaya ulesileka. Awaphathwa amazwi kaMfundisi Phama ngenye revival owashumayela la. Ethi uMfundisi Phama ebandleni kusebenza abantu ekungafanelanga basebenze. Angikho. Athi ngoba abanikazi bama position balibele. Bese kusebenza athi yiko lokuthola ukuthi nasemnikelweni akhabi ngoba kungena abantu ekungafanelanga bangene. Know your position. Akufuni position yakho. We are going to pray as a woman. Sifuni ingabo athi umuntu ekhaya kulona awu kahle kahle lesikhathi esinje awazi ukuthi besenzwele lokhu na. Ubani wazi ukuthi lesikhathi besenzelwe. Ungene la ukuthi uzoba iqueen ngoba kufanele usindiswe Israel. Abigail was an ordinary woman, was a housewife. Angifuni ukuthi ukhuluma ukuthi washada noDavid. After say uNkulunkulu wambulala uNabali ngoba uNkulunkulu uyayilwela nje. uNkulunkulu yazenzela into zakhe ngabantu bakhe. So we are going to pray. Let us know our position. Noma ngabaya top laws. Engani uhana babe top laws sister. Njalo. Babe mthokolozi wana. Kodwa wayemile. Amile ku position. Ekhuleka kuNkulunkulu ngokuthembeka. Hey bomama. Lesingaqala lapho. Sithembeke kuNkulunkulu. Bangcwele ayikho into ebuhlungu ukuthi ungabi honest to yourself. Amen. Honest. Yabona ngoba honest to yourself uzokwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Mara ungakwazi uma anyaka umtshela uNkulunkulu. Yabona honest nawe sithop. Into ebuhlungu vele umtshela ukuthi uNkulunkulu yangifuna. Angikholi ngiyazama angikholi. Honest. Yazi uthini? God take over. I cannot do it. Ngiyahluleka. Kodwa thina afuni. Thina sifuna thina sivela kuNkulunkulu sibahle. Sazi kahle ukuthi awuninga sithembeki. Ngiyahlula. Bangcwele uma ngabe singalaleli ingcebo asilaleli uNkulunkulu. Akube clear lokho. Uma ngabe asilaleli ingcebo asilaleli uNkulunkulu. Angimenanga la. Ngiso uNkulunkulu. Whatever I'm talking, yabona kwadi ngile lapha. Angiyami. Whatever I'm talking uNkulunkulu ufuna ngikhuluma nje. So ngithunyiwe umlayezo engulethile ukuthi umama makazi position yakhe and umama makathembeke kuNkulunkulu. Uthi uMpostoli Paul khuthalela ukuyiveza wethembekile kuNkulunkulu beyisebenzi esingenamahloni. Khonisa kahle izwi. Sithembeke nje kuNkulunkulu. Ukuthi Nkosi siyahluleka. Ngokwethu. uNkulunkulu mina ngiyahluleka noma ngithi ngiyazama, noma ngithi I'm trying. Vele asinawo amandla. Asinawo. Amandla vela kuNkulunkulu. Yingakho lithi iBhayibheli uyabapha abayethile amandla. Ngoba ungumnini amandla onke. Asinawo thina amandla. Yonke into yethu thina abantu limited. Asinalo uthando. Uthululele inhliziyweni zethu ngomoya wakhe. Asinalo bangcwele, asinalo ithando. Asinalo. Sithanda ngoba ngiyamthanda ugogo
baba ngoba ungi uthando luthivele lunokuncika phakathi ngimthanda ngoba uyanginakekela mangcwele sisebangeni la God wants ama caregiver awekhe bandleni akhona uyi-one umuntu engimusho ngegama uyi-one caregiver hayi awuthaba ninyakubona ukuthi abomama singakanani nizibone kodwa one caregiver kanjani usho ukuthi uNkulunkulu awekho abanye abavusile or we are ignoring ivoice kaNkulunkulu balimela ba la esla enkonzweni we are like a hospital aba kune surgical ward kune ICU intensive care badinga bomama vele labo angisho manje balibele indaba zebandla indaba zabanye abakwazi ukuyithiba kanti uNkulunkulu bekumele sinike amehlo wokubona bekumele sinike amehlo wokubona umbono umntwana engene thina senisikuhle babona umbono umntwana engene ukuthi ayi kunenkinga la angatshelanga andakafuni nokutshela ufika umhage phela njalo sobonile phela ayizwe uthando lukaNkulunkulu ungashoboni ungambuzi izindaba ngoba thina sifuna ukubuza nala kafananga khona sifuna ukubuza uNkulunkulu just ask the child ayizwe ngisho abantu abangenayo lapha emnyango umama umsebenzi wethu thank you thina sifuna ukwenza izinto ngoba ngifuna ukuba neqembu lami funa ukunconywa bese uvela umbuzo wakho uyitholile uqedile iBhayibheli lisho njalo ngenza izinto ngoba ngifuna ukubona asizenzi izinto ngoba sifuna ukubonwa no yenza abantu bangaboni yenza abantu bangaboni nesu wenze futhi ungasho lutho ungatshela nabantu ukuthi ubani ngabenzelani uba ungasho lutho thina sifuna ukuthi ningenzile bangibona nomfundisi azi ngenzela umfundisi na hayibo bazalwane our position indawo yethu yomama simiswe uNkulunkulu sicela yena namandla siwacela kubo kuyo okuma asizimeli ngizosho namhlanje bomama ukuthi we are going to pray as abomama sizophakama and pray sonke sibabo umama athi Nkosi uma ngabe ayicela ukuqale namhlanje kube umkhulu wakhe until press on pray until something happens ukhuleka uNkulunkulu azakwambula ukuthi what is your work emsebenzini kaNkulunkulu endlini yakhe ngifuna ukubisho Dlamini ngekho ngibala ngifuna ukubuya ngisho yebo senza kanjani ngifuna ukuthi yo chief uNkulunkulu umisile mina ngifuna nami ukuma la hayi no siyibandla kaNkulunkulu uNkulunkulu uhlelekile uNkulunkulu yiko usimise ngesikhathi esinjengalesi lesi usimise ngoba esithemba let us reposition ourselves yabona nasingangena sithi khakha kuma position wethu ibandla is going to flourish lizoflow ngene nje umphosini yami uNkulunkulu ambekele yona hayi leba angisho leba bazalwane ngicabanga ukuthi iyo le ngcono vele wonke umuntu uthi hayi
Ku-right ukuba umfundisi. Abazi. Hey Nkosi yami, ngabe bayazi ukuthi kwakuthonga ngazi ngigcineni, abazi. Uyibona nje umuntu athi kumnandi ukuba umfundisi. Bababeka ngoba babathanda. Amagama aphumayo ngisho bangcwele. And ayikho kanjalo. Ayikho. Ngoba akumnandi. Akumnandi ukuthi usufundile ukuthi ngiprinterele uNkulunkulu athi hayi le. So uqedile wena utshela ukuthi hayi mina nginayo intshumayelo uNkulunkulu athi hayi lo. So yoba phambili athi hayi lo. Uthula uthi uNkulunkulu sekuzokhuluma wena. Uvele uthi yabona manje ngiphende kuwe angikhulumi nesi wena khuluma. Anakukhulumela. So ngizosho bomama ukuthi let us take our position. Umuntu omusha thatha iposition yakho. Hawu nabantu abasha banamaposition. Ngisho eBhayibhelini nje. Umiriam wake wagada ubhuti wakhe sisithofo efakwe elona emfuleni nayini. Wake wamgada ubhuti wakhe. Ngenyanga wake wathatha ilona wahlabelela. Wadumisa uNkulunkulu. Hayi bangcwele, sinama position, akusema position omama kuphela. Umuntu wesifazane une position kuNkulunkulu. Sine position kuNkulunkulu. Hayi. Hayi position yabantu. Basingayifuni abantu no. Abantu hayi. Funa yakaNkulunkulu. uNkulunkulu uzoma nawe uzohamba nawe indlela yonke. Hallelujah. Vele ama challenges akhona kodwa uzowanqoba ngoba eyakho. Hallelujah. Angeke eposition ka Bishop Qulu ngoba ngeke ngikhona ukunqoba ama challenges wakhe. Awakhe mos. Wayemele ngene kuposition yakhe. Oh my God. So yingakho noma yiphi position vele nama challenge bazalwane ngicela ukukhuluma lento le. Uma mncube emzwekho sibizelwe enhluphekweni. Elikuyiphila. Izwi lenkosi lithi sibizelwe enhluphekweni. Asibizelwe ngokuphila kamnandi. Sidle kamnandi. Sibizelwe enhluphekweni. uNkulunkulu nje ufuna lokuthembeka kwami. Nale inyembezi nesezehla angazazi ukuthi ngiyapi abuke ukuthi hayi yabona lokurelay kimi ke. Sibizelwe. So ngizosho sizophakama ngicela siphakameni sizokhuleka namhlanje. As abomama we are going to pray. Ukuthi inkosi sizokhuleka singabomama singabantu abasha singabantombazane asiphakameni sibizelwe. Yake yathenga intombazane ngifuna ukusho ukuthi ungathi wena kunenye intombazane. Yake yathenga intombazane kugula. Unamani yathi emzini kaIsrayeli ukhona umprofeti. Ayimate. So ungathi mina ngina position unayo. Hallelujah. Unayo. Thank you, Jesus.